Sanibonani ekhaya lamaphupho. Phuthuma kuYouTube wethu uzofica seliphendulekile iphupho lakho search sichaza amaphupho. Namuhla sizokhuluma ngokuphupha isibhamu, amasosha nokudutshulwa, amaphupho ngesibhamu. Uma uphupha ukuthi umuntu unesibhamu, ngemvamisa kusho ukuthi kunenkathazo ezayo. Uma usizwa sidubula kusho ukuthi kuzoba nokulwa empilweni yakho maduzane. Uma kunguwena odubulayo ngesibhamu kubi kakhulu amaphupho ngamasosha. Uma uphupha ubona amasosha noma amabutho kusho ukuthi kuza inkathazo. Ukuphupha udutshulwa, ukuphupha kuqhuma isibhamu, kungasho ukuthi kunomsindo ongemuhle edlozini kumele kube nenhlabuluko, futhi kungasho ukuthi kunemithi emibi abasuke bekugadla ngayo. Ukuphupha umuntu ekuhuba ngesibhamu kodwa ukwazi ukubaleka agcine engakudubulanga kungasho ukuthi impi ozobhekana nayo noma okubi okuzayo uzokunqoba. Ukuphupha udutshulwa. Lelo phupho alilihle. Lingasho ukuthi lona okugadla ngemithi uzophumelela. Emva kwaleli phupho ungaphathwa izibhobo noma ikhanda. Ukuphupha udutshulwa kungasho ukuthi kunabantu okumele ubaqaphele abakumise kabi. Ukuphupha abantu ongabazi bedubulana kungasho ukuthi kunabantu osondelene nabo abagadlana ngemithi. Ukuphupha kungabantu obaziyo abadubulanayo khona kungasho ukuthi labo bantu babambelene amagqubu. Uma uphupha abantu bedubulana, isib, amasosha, bese kudubuleka nawe ngephutha lokhu kusho ukuthi uzongena ezinkingeni noma uzoba yisisulu ngenxa yabantu osondelene nabo. Uma umusha kule channel bengicela ushaye subscribe uphinde ushare nelink. Siyatholakala ku-TikTok sichaza amaphupho. Usibhalele ku-inbox sikunikeze inamba ongabuza kuyo amaphupho njalo ekuseni. Nisale kahle.